Lezi indaba zehora lokuqala sokwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. Him together with Mr. Nxumalo, they took it upon themselves to go and clean the blood from the spot where my father-in-law fell. Singena usuku lesithathu namhlanje isigcawu enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu nesiphenya ngokushona kukalowo wabengumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli eyakhothama ngonyaka u-1967 kwaDukuza. Levels of poverty, inequality and unemployment remain extremely high here in the Eastern Cape. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa namalungu ekhabinethi yakhe bahlangene noNdunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane osukwini lesibili lohambo likamengameli wezwe lokuyohlola isimo salesi sifundazwe. From the onset, I pleaded not guilty publicly and formally doing so in court today. Lo wabenguNdunankulu wase-Free State eSibagashule usawaphikile wonke amacala abhekene nawo njengoba kungusuku lesibili lwecala lenkohlakalo nokukhwabanisa lezigidi ezingaphezu kwama200 zamarandi. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku SABC le hayi igama lami nginguDaud Phungula. Singena losuku lesithathu namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu isigcawu ezivulwe kabusha sophenyelwa ngo-1967 ngokukhothama kwabe engumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli. I-NPA ivule kabusha lolu uphenyo ngenhloso yokuthi kuvezwe ngobufakazi obusha maqondana nokwaholela ekukhothameni kwenkosi uLuthuli eminyakeni engama-57 edlule. Ubufakazi obusesigcawini ngobukaVelemina Luthuli oyilungu lomndeni obesaqhubeka lapha egcine khona izolo. Ngokwemfanekiso yezithombo zeguzo eyivezwe enkantolo namhlanje ubuzwe ngazo nalapho ethe yilona lolu hlobo lweguzo lolihambela phakathi kwaseStenga naseGieto ngaleso sikhathi. That is the steam engine, the train that used to be used, still is being used, though not so much, to shunt between Kledo and the station, and also to pull logs. It's a similar one. It's a good train. It's a similar one. Okay. Ubuzwe nangobudlelwane bukaMnumzane uMabaso nenkosi uLuthuli. uMabaso ngomunye okubikwa ukuthi bahamba kuyokwesula igazi kujanjwe isitimela lapho kwakulimalele khona inkosi uLuthuli. His wife was well known to me, his wife and his daughter. The daughter is still alive, and Mr. Mabaso is the one who told me that him, together with Mr. Nxumalo, they took it upon themselves to go and clean the blood from the spot where my father-in-law fell. Isigcawu siyaqhubeka eMgungundlovu. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa namalungu ekhabinethi lakhe bahlangene noNdunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane osukwini lesibili lohambo likamengameli wezwe lokuyohlola isimo salesi sifundazwe. Inhloso nqangi yalolu hambo ukuqinisa ukubambisana phakathi kwezinhlaka zohulumeni kazwelonke, owezifundazwe kanye nowezindawo. Osukwini lwesibili lohambo likamengameli wezwe uCyril Ramaphosa esifundazweni e-Eastern Cape kanye nekhabinethi lehlandla lesikhombisa, uNdunankulu wesifundazwe Oscar Mabuyane utshele umengameli wezwe ukuthi isifundazwe siyathuthuka ikakhulukazi kwezemfundo kanye nezempilo. We have a bit of challenge with our hospital. It takes time to get proper people who must be the CEOs, especially of our tertiary hospitals. We are attending to that problem, and we believe that what we did with the Department of Education, because, Mr. President, what you saw now is not a fluke. It's coming out of
investment that we have done over time, proper plans. Now we are basically getting those dividends from the plans that we have put into education. Nokho-ke umengameli wezwe uyavuma ukuthi lesifundazwe sikhungethwe ububha kanye nokungalingani. The Eastern Cape is the poorest of all our 9 provinces, and we do count 4 provinces as being so badly affected by the legacy of the past and also suffering from the plight of poverty. There is significant infrastructure backlog here in the Eastern Cape, which affects the provision of water, particularly, and electricity, but it also impacts on other social areas of our people's lives. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwane uqinisekise abantu baseNingizimu Afrika ukuthi uhlelo lwesabelo mali lisaqhubeka njengoba bekulindelekile yize kunokungaboni ngasolinye ngezinguquko ezihlongozwayo mayelana nokwenyusa kwentela yempahla ethengwayo ngo-0.5% kule minyaka emibili ezayo. There are some which are good for the medium term. Let me just say, it does not necessarily mean that one is blind to the proposal that we may have to look at reviewing the 0.5% VAT. If you look at the scheme of things, we are presenting a budget of 2 trillion rand. The 0.5% is about 13 billion rand out of 2 trillion rand. Surely we should not be wrangling over that 0.5% really in the interest of the nation, and we must understand that we have got to find a way of not making that issue to be a major issue out of a 2 trillion rand. Uyaqhubeka umbhikisho wabafundi esikhungweni senyuvesi Walter Sisulu eMthatha Eastern Cape. Izolo kudutshulwa abantu abathathu oyedwa wabo washona ke. Njengamanje sixhumana ke nentatheli yeSABC uFundiswa Mhlekude. Fundiswa, asikwamukela ezindabeni zasemini sibonile ke kubiko ukuthi lo dutshule washona ubengeyena umfundi wale nyuvesi. Kepha namhlanje ungazuthi sekuphinde kwaqinisekiswa ukuthi ubengumfundi. Sicela nje usichazele ngokwenzekayo namhlanje. Enkosi Dawuthi ngenene kambe ngokusigaba kuthetha nesithethi sosapho lomfundi ekuthiwa uye wadutyulwa wasweleka izolo. Usapho lwakhe belufikile apha euniversity luzothatha impahla yakhe kodwa lukhuphe umuntu ozawuthi aluthethele nanjengoko lona luthi lusakhathazekile alikwazi ukujongana nabantu bendaba. Uthi ke osisithethi sosapho usapho luqinisekisile ukuba ngenene umfi ubengumfundi apha kule university. Batsho ke besithi banazo ne records zokuba i-student card ubenaso ne-student number, and kuyatsho ukuba kuyavela ukuba ngoMarch ubenze i-payment engangama5,000 erandi. Kodwa ke ngoku sinaye othethela iSASCO apha kwi-region uNkululeko Tyatya. Nkululeko, zinganqandwa njani izinto zenzekayo kule university zokudutyulwa abafundi abanye bonzakale njengoba omnye eswelekile izolo? Enkosi kakhulu umsasazi, ndibulise kubaphulaphuli. Igama lam ndinkuleko Tyatya, ndingu-Deputy Regional Secretary, Chair weSASCO apha ku-Eastern Region. I'm also the Secretary of Umthatha Student Parliament apha ku-institution. So as the secretary ke zikhona i-policies esinazo esizichophelayo singabafundi, sinayo ne-institution ezizama into yoba ziprotecte abafundi kumaxesha anjena. So ke ngoku kwezo policies ke sithe siye siziqulunqa zikhona ebesibhizi nazo ebezipasisiwe ezikhuselayo abafundi kwingxaki ezinje. Kusweleke umfundi ingaba nina ni SASCO nithini? SASCO ke si-student movement esiprotectayo esikhusela abafundi ngalo lonke ixesha because we are advocating for students. So SASCO sixhunguphele kakhulu sisenzo esileli hlobo, and sithi ke ngoku makubekho i-justice for esi student.
uNkululeko Chacha ke ongusekela sihlalo weSASCO apha kwingingqi esitsho ke uba bacela ukuba umfundi osolekileyo kunye naba bonzakeleyo benzelwe ubulungisa. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC ufundiswa Mhlekude sibikela ke eBukhoma esemthatha eEastern Cape. Kanti ke mbukeli njengamanje sithathe iqhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. When you are asked how you sustained your injuries, you must say you sustained them by falling from the bucket. Yes. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ehlele Saldanha Bay iyaqhubeka nokulalela isicelo sabasolwa ababili abakhala ngokuthi bashawa ngenhloso yokubaphoqa ukuba bavuma icala lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlan Smith. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi Sengena usuku lwesithathu namhlanje isigcawu enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu nesiphenya ngokushona kukaloyo wabe engumongameli we-ANC inkosi Albert Luthuli eyakhuthama ngonyaka u-1967 kwaDumuza. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena ukuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo baso. Lo wabengu ndunankulu wase-Free State eSmagashule usewaphikele wonke amacala abhekene nawo njengoba kungusuku lwesibili lwecala lenkohlakalo nokukhwabanisa lezigidi ezingaphezu kwama200 zamarandi elimayelana nethenda lokususwa kwetsheboya. Pleaded not guilty, permanently and formally doing so in court today. Lowo owake waba ngundunankulu esifundazweni eFree State eSmagashule ungumsolwa we-13 kubasolwa abayi-18 ababhekene namacala okubalwa kuwo lokukhwabanisa nelenkohlakalo. Mahashule uthe umsulwa yena kulamacala. 1. Accused 13 pleads not guilty to all the charges proffered against him by the state. The state is put to the proof of all the allegations against him in terms of Section 115 of the Criminal Procedure Act, 51 of 1977. 2. Accused 13 further raises the following issues to be tried by this Honourable Court in terms of Section 108 of the Criminal Procedure Act, 51 of 1977. Sub 1. The state has not complied with Section 27 of the Prevention and Combating of Corrupt Activities Act, 12 of 2004 as amended. Then it's referred to as PRECA and is read with Section 34 thereof. Ujoloto wayengumsizi kaMahashule naye uthintekayo kulamacala uthe naye akanacala. I plead that the court has no jurisdiction to try this therefore not guilty. You are pleading not guilty in the first place. Namhlanje kuhlangana usuku lwesibili qhubeka leli icala ehlelelwe ukuba lithethwe amasonto ayisithupha njengoba nje kuyoze kube umhlazi ngama-23 kuNhlangulana nonyaka. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ehlele Saldanha Bay iyaqhubeka nokulalela isicelo sabasolwa ababili abakhala ngokuthi bashawa ngenhloso yokubaphoqa ukuba bavume icala kwelokuthunjwa kukaJoshlan Smith. Umsolwa wesibili usamile kwelokuthi washaywa ukuze avume icala waqhubangela ukuthi wayengeke avume ukuba abamshayanga. Uthi amaphoyisa amphoqa ukuba athi walimala ngesikhathi ewa emotweni kamngane wakhe ekubeni ashawa yiwo amaphoyisa. Did you your injuries by falling from the bucket? How did you sustain your injuries? During the torture at Seaborder. And you testify that Sergeant Fontaine told you. Dit is die getuienis dat Sergeant Fontaine het vir julle gesê. When you are asked how you sustained your injuries, you must say you sustained them by falling from the bucket. Yes, my lord. Is that the reason why you gave that answer in your warning statement? Umsolwa uphinde wachaza ngosuku ayibhala khona istatimende esifungelwe esibhodi nokuthi usolwa ukuthi ufakazi wombuso wayembona ukuthi akekho esimeni esihle. Upon my arrival, when I entered the Seaborder offices, I saw the captain sitting.
and watching me whilst I was walking in. Therefore, you could have seen that something is not in order, something is amiss with me. Leli cala liyaqhubeka njengoba kulindeleke ukuba siphothulwe lesicelo. So the way Inkampani ephakela ngogesi eGoli City Power namhlanje iqala umkhankaso wokunqamula ugesi oxhunywe ngokungemthetho eAlexandra lokuyingxenye yemizamo yokunqanda ukwebiwa kagesi nokuqinisekisa ukuphepha komphakathi. Namhlanje kuseni inkampani ehlinzeka ngogesi City Power igasele emjondolo yase-Alexandra eGreenville njengomkhankaso wayo wokunqamula ugesi oxhunywe ngokungemthetho kulendawo. Izakhamuzi zakule ndawo zithi liyoshonela namhlanje zinogesi ngoba zizophinde ziwuxhume. That one I don't hide. We will connect. Sizo connect after they are gone. Today sizolala sinogesi. Lana sinabantwana of which nabo bane future. They want to study. Even nathi sibadala sine future guys. We are starting. How come ukuthi after go 1994 sine freedom? Kusenomuntu ofunda ngekhandlela, kusenomuntu ofunda ngesibane separafin. Umholi walomphakathi uthi manje bengafakelwa izigubhu zogesi bazowuthenga ugesi angeke sibe khona isidingo sokuthi bawuxhume ngokungemthetho. Khulu ishabo sizomoshakala abantwana bazu ayinela impahla nathi asozu ayinela impahla zokuthi siye esontweni so hambe sishwabene. If ugovernment angasinika amabox singawubhatala umbane asali indaba ukuthi senze umbane ongekho emthethweni indaba ukuthi asina amabox sicela amabox ke ngathi bawuqhawulela umbane sicela amabox. Lo msebenzi oholwa ile nkampani ngokubambisana nezikhungo zomthetho uzogxila emabhizinisini amaningana axhuma ugesi ngokungemthetho ahlinzekwa iAlexandra Service Delivery Center. Ziphuphuma injabulo izakhamuzi zaseDuduza eMpumalanga Randi ngemva kokuthi kuphinde kwavula isikhumulo samatekisi bese sivale iminyaka engaphezulu kweshumi ngenxa yezingxoshonxosho ezikhona embonini yamatekisi. La esikhumulweni samatekisi la eBlue Gum Taxi Rank njengoba ke lesi sikhumulo samatekisi sivulwa kabusha uzokhumbula embukelweni indaba ze-SABC ukuthi lesi sikhumulo esavalwa eminyakeni ke eyishumi edlule ngenxa yokuqobuka ke kweyidubedube. Ngizozama ukuthi ke ngethule abantu abalana ngeke ubabusha balala sawubona baba asikubingelele sikwamukele indabeni ngiyeza ukuthi uGambu ngiyeza ukuthi ke beninenkinga yokuthi ke ngenxa yokuthi isikhumulo samatekisi lesi besivaliwe babuGambu beninenkinga benihamba ngani? Besihamba ngenyawo siye 15 mayiloko noma imvula zina njengamanje kungena ubusika sihamba ebusuku abotsotsi lapha badlala ngabantwana babantu. Uyabo manje njengoba kuvulwe le rinki sizwa siyajabula ukuthi manje sizophuma emakhaya size rinkini. Abantwana basemasithaba bakuphi kuthiwe amateksi azabakhona ehamba thatha abantu le abalethe rinkini. Mayiloko kuyasijabulisa. Umbukelweni indaba ze-SABC lo ebenikhuluma naye ubaba uGambu osichazela kabanzi ke ukuthi ke ujabula kakhulu ngokuthi ke isikhumulo samatekisi lesi sivuliwe ngoba uthi ke abantu bebejike bephenduke ke isulu ezobugebengu ngoba abantu mangabe behamba ebusuku bahamba ibanga elide beyala besuke beqonde khona. Kodwa manje sekuwumlando ukuthi ke isikhumulo samatekisi sivuliwe. Igama lami nguCalvin wakadludla endabeni ze-SABC ngibika ngise-Israel. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandele emva kwekhefu.
Mabukeli zagoqa izindaba zehora lokuqala uzakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesindebele magamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizoba nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Bukeli sale kahle.